Wengane izothi impela ishuba kakhulu phana ke endimeni yomculo kaMaskandi njengoba ke sibone lapha ke i-brand manager yegcwamele ishali yexwayisa ke ukhuzani komfampongose ukuthi ke ahoxise ke amazwi akhe lapho ke ukhuzani kwaveza ukuthi ke impela ke i-brand manager yegcwamele ishali elisebenza phana ke kuMutsepe Foundation ingakho ke impela ke igcwamele ishala nominate khona kanti ke wengane izothi impela yona ke i-brand manager iveza ukuthi ke impela ukhuzani ke mangabe ke ngawahoxisile amagama ke impela ke izothumela ke abameli bafowethu impela ke ukhuzani ukuthi ke impela ke angeke azahoxisela lutho futhi ke impela ke uphethe bonke ke ubufakazi bafowethu impela phansi sikhuluma kakhulu ke isiqale sinibingelele kuyona ke imbuso sithi MTV sithi nje mase qala yona i-channel ake wenza kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzothola zonke izindaba eshishayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane izothi impela ishuba kakhulu phana ke ndimene yomculo kaMaskandi njengoba ke sibona lapha ke brand manager yegcwamelisha uPhelimbewa njengoba ke sethumela isixwayiso uyena ukhuzani komfampongose ukuthi ke ahoxise phela ke izinsolo zakhe zokuthi igcwamelisha la nominate phana ke ngoba ke naku ke phela ke i-brand manager yakhe ke isebenza kuyona ke Mutsepe Foundation bafethu ukhuzani ke uthi yabona ke manje ke cha impela ke lokhu ke ngeke ngikwenze akho lutho ke engizolihoxisa futhi yazini mina ngiphethe wonke amafayila ngiphethe bonke ubufakazi. Yazini wena thumela ke abameli khona ke uzobona kahle bafuthu impela usho njalo ukhuzani ke umfampongose wathi cha impela ke mina ke akho lutho ke engizolihoxisa ubufakazi ngibuphethe amafayili ngiwaphethe. Wengane izothi impela akasazi futhi ke asazi ke lokhu kwangempela ukuthi ke iyozala ke enkomoni ngoba ukhuzani uthi impela ke yena lokhu ke akakwenzi ahoxisi lutho futhi yazini abameli ubalindele abazoletha incwadi yokuthi ayidibane enkantolo. Hayi ke wengane izothi impela ke njalo ke indaba ke ebesiniphathele yona njengoba ke sibone lapha ke brand manager ithi nje kukhuzani ke ahoxisi ke amazwi wakhe ngakho uqoka kwegcwamelisha kwaRisa kanti ukhuzani uthi cha impela ke mina angikwenzi lokho. Hayi ke bafuthu impela ke zinjalo indaba ke ebeseniphathele zona kodwa thina ke simbozo sithi MTV sithi nje impela ke ake sehle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo.